Sanibonani babukeli bosuku oluhle news, igama lami uNyongo Nyamboso lontholile indaba zanoma ingasiphi isikhathi wena ozoyibona ngaso. Enilana ke sendaweni yasemahlabathini kaG. Kulapho umphakathi wakhona uthi ukuthela uganunu wabo nje ubuzwa nje ubhekisha. And la eceleni kwami nginoyilunga lomphakathi uOxygen. Oxymfethu awutshela abantu uthi ngani umphakathi ubhekisha. I don't understand what you just said. Could you try English? Mapex lo muntu omlethe la uthi isizulu akasazi. Yeah, asazi nanto lesingisi. Awu ngiyasa kodwa phela ngikwazi ukusibhala kuphela ngikwazi ukusikhuluma. Khuluma sona le. Hayi kodwa Mapex babudlala ngami. Uyazi nawe lento uthi maka uzoyikhuluma idinga ukuthi ungaqala uyihlelele kahle. Ungavedana usuku uyikhulume nje ngoba mntwana uyikhuluma kuvele kwenze inkinga yodwa. Yeah. Why? Why is you in the community striking vele? Why are you striking? Yes. Well, the strike ensues as a consequence of the Aquarius conjury, precipitated by the confluence of exigent hydrological latitude and systematic infrastructural look at that. The paucity of potable water sources, exacerbated by climatic vagaries, engenders a multifaceted imbroglio, catalyzing social disquietude and perpetuation. Go figure. Okay, the English ibibheke kumina. Usubuka mina ndoda nangu into osebenza naye lapha nami ngiyasebenza. I mean, can you believe it, sir? Social injustice at its best. Ngoba senizwile nani babukela uthi ngani umphakathi wasendaweni ubhekisha nje. Azizwani ngobani? Thank you Oxygen and thank you nani babukela emakhaya isiyobonana mabi iphinde ibonana futhi. Suyicishile angithi? Cabangana. Ungaphinde umlethe lo muntu la. Lo muntu angintervieweki nje ungaphinde umlethe la.